Makhosi amakhulu-ke, sanibonani, ngiyanibingelela iy'ngane zedlozi. Lana nje izingane zedlozini, ngibingelela omkhulu wasemakhosini, uNdabenhle Xixwa ngofakazi. Ngizothi nje ake ngithi ukudlula la kulesi sibane, cishe mhlasimbe ibanini, angisazi ngagcina ngibale siphi. Kodwa-ke kuma-video esengawabala, ngicabanga ukuthi umbala o-brown ngangathi ngikubale ukuthi ubumeleni kumakhandlela. Ikhandlela eli-brown-ke zingane zedlozi limele izalukazi, limele okuhle, kodwa ungakucelela ucele from ezalukazini, ngabe zakini, ingabe ezakonyokolume. Ikhandlela eli-brown, if ufuna ukwazi limeleni uma ngabe uzolumisa, ulumisele elokhuzaneni, kuphi, emalatini. Uma ukuthi khona leli eli-grey limele wona amakhehla, ikhandlela eli-grey. So-ke ngane zakwethu, before I continue with this video, ngizocela nje ukuthi wena uqala osasana nokubuka ivideo kamkhulu wasemakhosini Ndabenhle Xixwa ngofakazi. Lana-ke ngizocela ukuthi subscribe on this video and watch this video up until the end. Singane zakwethu, ngibonga nje ngane zakwethu, nginibingelele nonke, uJehova abe nani. Lana-ke ngane zakwethu sizochaza lana ikhandlela eliphinki. I think ngalichaza if I'm not mistaken. Kodwa leli ikhandlela lezingane ezisuke zisencane. Singabala kusukela ezinganeni ezisuke zizaphuphuma kuze kuyofika ey'nganeni ezashona zincane. Lisuke limele lokho lelo khandlela if ulibeke elatini noma wenze njani. Ukuhlukana-ke nokulokhuza nokubeka kwamakhandlela engane zakwethu kuyahluka, akufani. Iy'miso zamaladi ngamaladi azifani. Kodwa-ke angizukugxila kakhulu lapho, ngilana-ke la ngikhona. U-orange wekhandlela eli-orange, ikhandlela ebelingavamisile kodwa-ke selikhona. Lona isimiso salo limele izingane ezisuke sezikhulile, and futhi lisuke liyikhonka, linamandla okunqoba izitha nokunqoba nje izinto ey'ningi maqedane lidonse ubuhle bodwa. Same as cishe kufane naku pink, kodwa nje la ku-orange ave namandla kakhulu. Ngizobonga ngane zakwethu, angizugxila kakhulu. Thank you for watching this video up until the end. Ndawuwe makhosi amakhulu. Don't forget to comment on the comment section. Share this video. Amen.